said the white out the loop out the lock bamboo said the back boogie the boo. Yabona ndoda yomfowethu lo angisawuloleli ukuthi ube bukhali kuphela sengulolela nokuthi ucwebeze yabona ithi mangabe ngukhipha isidumbe ubona ukuthi vela tatazele nje abande same time akukhiphe yonke into engiyifuna. Hawu mina lo wami ndoda omfowethu ngulola ngesikhumba sendoda egolozayo. Manje ngathi ifoni waphakama uyasho. Ndoda yomfowethu uyabona kodwa kusekwamacala amabili lawo. Hawu man awusho isakhona le All-Star leyana owayinika uBhotsotho mhlambe nami ngangilengana yazi khona la ngisafuna ukuyoganga khona manje mangigqoke yona ngizokwazi ukuthi ngididise umkhondo. Hawu udidisa kanjani umkhondo ndoda omfowethu manje? Hawu ndoda omfowethu awazi yini ukuthi bonke otsotsi elokushini bagqoka ama-All-Star. So nawe mangabe uyontshontsha ufake i-All-Star ushiya ama-footprint e-All-Star lapha ngithi so bawuse badideka ukuthi uyena muphi utsotsi ofikile ezontshontsha. Hey. Waqala nini ukutshontsha? Mhlawumbe 2007 kanje. Lapha ngaze ngiboshwe. Awu lalela. Yazi ngelinye ilanga ngake ngaya kontshontsha igqoka iparabela. Ngasase kuseni ngiyavuka umphakathi ukhupha lele security eligada lapha eDea. Hola majeke. Khamba kanjani bafethu? Wenza kahle ngafica lihleli nobabili la bafethu. Kangaka omunye umjito angala kakheka manje. Uthe ushanga uthi nizamule baba u2 esiwencinza nabo kwesinye isitolo sangakwesapho sePakistan. Uthe kangaka imoto esumesimashanga akangayithatha yena sambe ngayo. Ekuseni. Qala neplan ukudala nini lo line? Hayi ithe lentwana noma inini ithe izozwa ngami. Wayinamhlanje singakhaya. Hayi mina ngi-right. Ungahamba noma ungeze kuphela. Yini Khomzini ushawa itwetwe yini? Hayi no angishawa itwetwe. Ukuthi ngiyazi ukuthi into enawe phakathi ayiphumeleli phela iza nezinkinga. Uyakhumbula kwenzakalani uMapesi? Yazi uswenzakalani ezedubule uMapesi enqeni? Angazi kwenzakalani, angifuni ngisho ukwazi ngoba ngikwazi ukuthi kwakukhona wena. Uyakhumbula futhi ukuthi kwenzakalani siyoninza kulokuzwa ngalakade. Mongeze futhi. Lo ongisukela ngihlalele kamnandi ekhaya. Wathi ahambe siyoncinza komunye umuzi wangalakade ngizomkhiphela ikhosi. Wathi ngoba kulomuzi wakhe eduze nendlela uzonginika uplastic mina ngiyifihle ngoplastic. Yabanye abantu amakhanda abawasasasigadlela ukukwanga ngempela ke manje. Ngavela ube kudoti kanjena nje endleleni. Yini yona le? Zwakale ngathi into efile. Iyanuka nokunuka. Iyanuka ngempela sabe. Hey, angikaze ngibe disappointed kanje empilweni yami. Yazi ngcono ngisho ukushaya umphakathi. Ya, leskepe. Hayi. Ngishawe iskepe ngiphareni mina. Kanti nami ke wakwangigila lo. Angisilo uyigwala. Njalo masibamba inkunzi, vela akhipha ummesi. Eseza le kude. Shuthi ke kwenzakalani? Oh, ungamtshela. Hey. Shuthi kwenzakalani la wena mfowethu? Sibamba iphosi nje. Silinde nje usidumbu ozodlula la.
Hey, lowa muntu samphupha mfowethu. Hey, ngicabanga sikwazi washaya u3 ntambama. Imkhuba kalo njalo. Hey, Raspoto, hey, kade ufone, hey, uzala.